Masibatshela bathi babenge caption bethu asibayeke badlo babo nabo. Sithi sibuya khona bangasayi bazosha bathi asibayeke bazibonele ebumnandini la uzongithola khona. Makuthiwa bazithuthukise ngamakhono bayakhala ngohulumeni bathi amathuba awabonwa ngoba make kwaphathwa into eyakha ikusasa laba banazandla balinde ukwenzelwa. Gospel izandla banqunyiwe makumele kuphakame ezikaFaro zandla zidlula ikhanda abadingi kusizwa ziyaphakama bayophakanyiswa ubani bengafuni kwakuphakamisa ophezulu ophakamisanayo bayophumelela kanjani bengasebenzanga bayovuna kanjani bengatshalanga mawukhuluma ngesonto bathi leyonto into yezalukwazi namakhehla okuxakayo kufa bona kuqala Eyabo ingcebo iphelela iphelele kwimfashini. Abadlulwa mfashini, abanandaba baspenda malini ey'ntweni ezingenakubasiza kusasa. Abalicabangeli ikusasa, uma ubabuza ngekusasa bathi alaziwa. Bazibiza izinja ze-game ngoba kubona impilo iwumdlalo. Ndlela abathanda ukudlala ngayo ngekusasa labo bayagembula. Kodwa mhla kwahamba labazali abathembele kubo amathemba ayoshabalala. Bakubiza ngesilima uma ucabangela ikusasa bathi you only live once ungazoba serious. Lalela you only live once baqinisile sebenza kusakhanya lingaze lishone ilanga lishone nawe. Alithi maliphuma ilanga uqongqothe amapiki namafosholo uphume nalo ngoba malishona kumakhaza akusebenzeki kodwa enginesiqiniseko sako Makumakhaza uyalamba. Ngenkathi behleka uNkulunkulu uyakuphakamisa. Abahlekwayo uhlala nabo. Kodwa futhi usiza oyisizayo. Ungakhali makubanzima. Kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa. Bayothi beqala bekhala wena uyobuhleka. Ngoba masibatshela bathi babenge caption bethu asibayeke badlo babo nabo. Masithi sibuya khona abangasayi bazosha bathi Asibayeke bazibonele.